owengunozinto weKaizer Chiefs uJoseph Sehloti ukugcizelela ukuthi umdlali wasesiswini wamakhosi uSibongiseni Mthethwa ufanelwe indawo eqenjini leBafana Bafana. Yizo lo mdlalo oteketiswa ngelika Oaks ekhombisa ukuqina eqenjini lakhe kule season, kodwa isimo siswini seBafana Bafana simatasa nabadlali abafana noSiphephelo Sithole, Tebo Homokwena noBathusi Obas, okwenza abe mancane amathuba ukuthi lesi sihlabani seKaizer Chiefs singene eqenjini. Lesi silomo samakhosi siyakungabaza ukuthi kungani uMthethwa engeyona ingxenye yeqembu likaHugo Bros. USehloti uchaze uMthethwa njengomdlali omuhle kakhulu, osebenza kanzima futhi obalekile ekusebenzeni kweKaizer Chiefs. Yize evumile ukuthi ukubuka ibhola akufani, umile kwelokuthi uMthethwa nguyena ofanelwe umsebenzi weqembu lesizwe. Wathi umqeqeshi wesizwe angase angaboni izinto ezifanayo nezibonwa ngababukeli bomdlali. USehloti uncome ikakhulukazi indlela uMthethwa asebenza ngayo, kakhulu nekhono lakhe lokuhlenga iKaizer Chiefs ezimene eziyingozi. Ugcizelela ubukhona bukaMthethwa enkundleni, ehlanganisa ozakwabo, ebamba ingozi kuqala futhi enza kube lula ukudlala kwabahlaseli. Lesi silomo seKaizer Chiefs sigcizelela ukuqina kukaMthethwa, saphetha ngokuthi kumanje uyena kuphela umbhubhisi wangempela phakathi neChiefs. Njengoba kuzoqala ngenyanga ezayo imidlalo yeAfrica Cup of Nations, kubukeka kungeke kwenzeke ukuthi uMthethwa nanoma yimuphi umdlali weKaizer Chiefs abizelwe eqenjini leBafana Bafana. Yize uShabalala ngase abeke ohlwini lwabadlali abazogcina ngenxa yokushoda kwabadlali abanjengo number 10 eqenjini lesizwe.